uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyabingelela kubaba umpostoli nakumama nakubantwana bakambaba ngegama elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngisanobufakazi, ngiqale ngixolise ngokudilitha, bengakhulumanga kahle, bekungazwakali kahle. Baba, ngivuka nephupho, ngizongqina amandla wezwi elithi uJesu Kristu inkosi, ukuthi amadimoni ayalisaba. Mawuthi ngegama likaJesu, amadimoni ayalazi isixhobo samadimoni ukuthi ngegama likaJesu abalisabi. Ngivuka ngicinezelwa, ngiyezwa ngiyacinizelwa, kunento efuna ukuhlala apha phezu kwami ngilele. Ngisho ngithi uJesu Kristu inkosi, ingiphendule lento ithi yithi ngegama likaJesu. Ndithi uJesu Kristu inkosi, ikhwazi ithi ngithi kuwe, ngithi ngegama likaJesu. Ndithi ngibe sengisho kathathu, ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Yavele yahamba. Ngizama ukuthi-ke kubazalwane baba, ngicela sihlaleni kuleli gama, linamandla, liyasinqobela. Kodwa mawuthi ngegama likaJesu, alisabi idimoni ugama likaJesu. Ewe lakhe, kodwa ayilisabi ngale ndlela mawulisho kanje. Kodwa mawulisho ngokwezwi leBhayibheli uthi uJesu Kristu inkosi, idimoni iyalibetha. Bantakwethu, idimoni ulishiya liyabe liyoxela mawuthi uJesu Kristu inkosi. Kodwa mawuthi ngegama likaJesu, like likubheke idimoni libone uba akandazi kahle lona, ngizombonisa. Ngicela siqineni, sisho sithi uJesu Kristu inkosi, sizonqotshelwa, sizonqoba. Amen baba, amen bantu abathandekayo. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba uNsibande, ngibingelele nakumama, ngibingelele abazalwane bonke ekhaya lezwi, abazalwane basentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyambonga nami kakhulu uNkulunkulu. Ngibonga nje ukuba sekhaya lezwi, ngibonga ney'mfundiso esizitholayo. Ngibonga ukuthi nami sengibhukhile usuku lokuvuma. Ngathi mangibhala ubaba wasenginika imikhuleko. Mangikhuleka njalo le mikhuleko ngiyayibona kakhulu ingisebenzela. Bengumuntu ovuvukalayo emaqakaleni, ngiwumuntu ohlushwa isibeletho, kepha ngenxa yemikhuleko engiyithola ekhaya lezwi sengizwa ubungcono. Ngithi ngiyambonga uNkulunkulu nangawe baba ukuba uvume ukusetshenziswa yena. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba noma uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele nasekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga baba, ungene ekhaya lezwi, siyabonga. Siyazizwa iy'mfundiso zakho baba, ziyasakha kakhulu. Ngibonge nomama owangifaka ekhaya lezwi, ngiyabonga kakhulu kumama uGumede. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithi angidlulise nalo iphupho elingangiphathanga kahle noma sokudala, kodwa nje iyangidla nje lento enhliziyweni yami. Ngake ngaphupha baba ngikomunye umuzi kuhlatshiwe. Nangingena sihleli nje la kulo muzi, sibaningi simakhosikazi, kuvele kungene amantombazane amabili agqoke ingubo ey'mfushane nezicathulo ezinde. Mayengena la mantombazane avele afike aguqe lapha emsamo enyameni,
aliphuze igazi, aliphuze igazi. Lapho sethuka sonke, sathula, akekho wakhuluma. Aliphuza igazi, aphuma, ahamba eseqedile. Emveni kwaloko kwangena amadoda esezoyiphanyeka le nyama, eyiphakamisa njengenhlala yenza. Uma eseyiphakamisa, aphakamisa nje amagxaba wengubo. Inyama seyigugile, iphelile, isiyizidwedwe nje ezidabukile nje. Eyi baba, siyabonga, siyabonga Nkosi, siyabonga ukusakha Nkosi, siyayibonga Nkosi intshumayelo yakho. Nkosi iyasakha, siyabonga. uNkulunkulu akasigcinele wena, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngicela ukuthula ubufakazi ukuthi hey, muhle uKristu ngezikhathi zonke. Ngiyambonga uNkulunkulu, namhlanje uJesu Kristu ungenzele isimanga ebengingacabangi ukuthi kungenzeka. After nje ubaba enginikeza umkhuleko lo wabaseRoma, ukuthi waseRoma 10:9 ukuthi ngikhuleka ngawo zonke iy'nsuku masikhuleka ntambama nasemini, kodwa nje isikhathi esiningi masikhuleka ntambama ngiyawusebenzisa kakhulu bese ngifaka owami ngaphezulu. uNkulunkulu namhlanje ungenzele isimanga, ngathola imali ebese ngizitshela ukuthi vele seyiphelile ngeke ngisayithola, kodwa nje since ngikhuleke ngalo mkhuleko wabaseRoma, ngathi ngitutse nje ukuthi ngizoyithola yini imali, ngaphinde ngaqhubeka ngabhalisa. Namhlanje mangithi efonini ngiyawubona umeseji uyangena. uNkulunkulu ungibusisile. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyambonga uNkulunkulu ngawe, iy'mfundiso zakho. Yazi nje since wathi ngibhale nezono zami phansi, nomoya wami nje ukhululekile, kanti bengisindwa nasenhlizweni yami ngihlala ngishaya uvalo engingalazi ukuthi lubuyaphi, kodwa nje since wathi ngibhale izono zami phansi, hhayi, ngiyabona inkazimulo kaNkulunkulu ihleli phezu kwami. Cela ukuthi uNkulunkulu asigcinele wena nomndeni wakho, akwandisele iy'nsuku. Sisakudinga ey'mpilweni zethu, kuningi esisakudinga ukuthi usifundise ngakho. Ngiyabonga baba, uNkulunkulu akwandisele. uJesu Kristu inkosi. Bengicela ubaba angithumele i-akhawunti, nami ngizonikela kuNkulunkulu okungokwakhe, ngoba naye ungiphile okungokwami. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli nomama umpostoli uNtsibande. Ekhaya lezwi nasendlini kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyacela kakhulu bazalwane ukudlulisa ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. Selokhu ngingenile nje ekhaya lezwi, ziningi kakhulu izifundiso umuntu azitholayo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba uNtsibande nomama. Bengiwumzalwane-ke nje okholwayo ebandleni, kodwa bengakhokhi isishumi. Kodwa selokhu ngingenile la ekhaya lezwi, ngokulalela iy'mfundiso zikababa, ngase ngithatha isinqumo sokukhokha ishumi. Kuthe njengoba kade kuJulayi kuney'nkonzo eRichards Bay, ngakhokha ishumi, ngasala nemali njengango-400, kanti ney'dingo zami la ekhaya bengingakayiqedi. Ngase ngiyamnxusa kakhulu uNkulunkulu ukuthi baba, ngicela ungiphe imali ngoba ngithanda ukuya ey'nkonzweni zikaJulayi. Kuthe ngihlezi ngelinye ilanga kwase ngibona kungena imali engango-R2,084. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba ngangibuka ukuthi u-400 ngeke uze ungifikise eRichards Bay, ngibe ngisuka kaMhlaba Iyalingana. Kuthe mayingena le mali ngajabula kakhulu, ngase ngihamba ngiya ey'nkonzweni zikaJulayi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Selokhu ngiqalile ukukhokha ishumi ebandleni, ngiyayibona impilo yami iguquke kakhulu, ushintshe kakhulu, izinto zami ziyaqaqeka.
Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe Baba uNtsibande nangamama uNtsibande nangey'fundiso nje zonke. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba uNtsibande, baba kukhona okusenhlizweni ilokhu ngithi ngiyaziba hayi ilokhu kubuye njalo, hayi sengathi hayi angikuveze kubaba. Angazi kungenzeka kanjani baba ukuthi abazalwane bonke abasegruphini umuntu uma engenisa umuntu omusha am-update ngako konke okwenzeka egruphini, njengokuthi nje kunamagama amabili esesifundisiwe ngawo njengegama likaNkulunkulu uBaba. Kusekhona abasathi uBaba uNkulunkulu negama lenkosi yethu uJesu Kristu, kusekhona bathi uJesu Kristu. Manje kuzwakala kulumela ngoba sesifundisiwe ngakho, sesiyakwazi. Manje kwembuleka kumina ukuthi uma singakwenzi okuthiwa sikwenze, sivule iwindi, sivulele uSathane iwindi ukuthi angene. Ngoba nencwadi kaJakobe uchapter 4 verse 17 uyasho ukuthi owazi ukwenza okulungileyo kodwa engakwenzi wenza isono, kuyisono lokho. Mhlambe umuntu uma efaka umuntu am-update njengako konke. Mina labe sengibafakile bonke, ngiyaba-WhatsApp-a, ngiyabathinta, ngibabuze nokuthi kuhamba kanjani, kukhona enikutholayo na, bavume. Ngithi-ke mina okay, onendodana phela unobufakazi, angizwe kukhona ubufakazi umuntu akafakazayo ukuthi silokhu ngingenile uNkulunkulu ungenzele lokhu nalokhu nalokhu. Manje kuzwakale kulumela nje umulalela ubufakazi bomuntu umuze esathi uBaba uNkulunkulu, umuze esathi uJesu uKristu. Angawafaki la magama kufanele afakwe njengoba sesifundisiwe, kuye kuzwakale kulumela. Yilokho baba bengifisa ukukuveza kubaba. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ndiyabulisa kutata umpostoli uNtsibande, ndibulisa nakumama uNtsibande ngelihle igama lenkosi uYesu Kristu. Ndisindisiwe nami bangcwele, ndiyamthanda kakhulu uYesu. Ndibulela bangcwele ukungena kule gruphu, umama owandikhonza naye owandifaka kule gruphu bangcwele. Wandifaka ke bangcwele izinto zami zingahambi kakuhle. Emtshatweni wami kwakungahambi kakuhle bangcwele. uSathane engenelele engenelele nasebantwaneni bami. Kodwa ngenxa yemfundiso zalapha ekhaya lezwi, ndibonga ukuthi utata usifundisile indlela yokukhuleka, indlela yokungena kwe-fasting. Asikuthi i-fasting bendingazingeni, bendizingena i-fasting. Kodwa ufumanise uba bendingena i-fasting ndine-enga, ndingasusanga izinto ekufanele uba ndiyazisusa. Ufumanise uba ndingena ndinenzondo, of which uThixo into angazifuni ezo, ndingazivumi ezo zono phambi koNkulunkulu. Kodwa ndibulela uba ngendlela esifundiswa ngayo, esithi siyi-aplaye, senze ngokwehlobo esifundiswa ngalo, nami umehluko abangcwele sendiyawubona. Emtshatweni wami kwakungahambi kakuhle, umyeni wami wayewile engumntu wayesindisiwe, kwafumaniseka uba akusemnandanga. Kodwa ke bangcwele ngoku sekutshintshile izinto, sesiyakwazi nokhuleka ndawonye. Izinto ezo bezingenzeki, ubengasafuni kwa umthandazo lowo, engasafuni ukuva ngoThixo, ubone uba uyadikwa naxa nithandaza nishiye asuke. Kodwa ngoku sesiyakwazi ukukhuleka ndawonye, sesiyakwazi nokhuleka olomkhuleko waseRoma chapter 10 verse 9 sonke apha endlini. Kwaye nomntana wethu ebenengxaki esikolweni, esuspendwa now and then, mhlambe bekasuspendwa kathathu or 4 times enyakeni, engamameli. Ufumanise uba ayingomntana ongamameliyo, ngumntana orayithi, but nathi besizibuza noba kwenzekani. Naye atsho athi hey, iitishara ziyamcaphukela, zinenzondo towards yena noba wenza imisteyiki,
xa ingakuyi iba yinto enkulu. Kodwa ndibulela amandla kaNkulunkulu, ndathi ndingene kwi-fasting ndithandaza ngaleyo nto, ndaphupha engathi kunesithunzi esimnyama esikhulu esimcinezelayo. Ndathandaza kaNgcwele ngohlobo apase ngalo baNgcwele, upase kakuhle kakhulu and ubesephinda ugrade 8 okwesithathu, ubona uba naye kubuhlungu sefuna noyeka isikolo. Kodwa ngoku izinto zitshintshile baNgcwele, ndiyabulela kakhulu. Ndithi enkosi ngeemfundiso zalapha ekhaya, amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyaxolisa baba, sengike ngadilitha la. Hey baba, siyambonga ophezu konke ukusithanda kangaka. Siyamuzwa nomzalwane osicwashisayo la, nangokukhuluma nje ukuthi uma sikhuluma njengoba sifundisa ekhaya lezwi indlela ekumele kuba sikhulume ngayo, senze ngakhona izinto. Siyabonga nje uNkulunkulu akafuni isone bakithi, uyasithanda. Sibonga ukuthandwa nje izulu. Ingabe ubani usekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova uyakuyilandulela. Athi umhlabelelo masingabi namazaba sizilandulele, ngoba indlule kithi le ndaba. Indlule kithi le ndaba, indlule kithi le ndaba baba. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu ukuthi asithande kangaka kulezi insuku zokugcina. Ubaba-ke kulezi insuku, Nkosi yami, kule inkonzo ayikhulumayo uyathusa nokuthusa-ke manje, ongazuthi-ke manje sewuyavalelisa. Cha baba, uNkulunkulu usazokugcina nje. Baningi abantu abasadinga ukuzwa lamaqiniso. Baningi abantu abasafuna ukusizakala, sisizakele, kusizakelwe la ikhalezwe. Abantu bathola amaqiniso abekade afihliwe. Yazi nje ngisamlalele kuleli viki eliphilile omunye wesifazane ethi ubekuguga yonke into emzini wakhe. Uthi kuguge ngisho amakhethini. Uthi kunenyoka nje beyihlala ivele ekamereni lakhe besezathutha wawulala kwelinye ilikamero. But uthena akangena la ekhayeni lezwi wathola lokusizakala. Hayi baba, uNkulunkulu usazokugcina. Siyambonga nje kakhulu ngaye. Siyabonga futhi nabazalwane uNkulunkulu athi nabathinta bese bayandlulisa, bandlulisele ukuthi sizwe sonke siyaqondiswa la Nkosi yami ekhayeni lezwi. uNkulunkulu uyasithanda. uNkulunkulu abusise, abusise ikhaya lakaNsibanda, abusise umama, abusise konke baba. uNkulunkulu akubusise saze saba nenhlanhla ey'nsukwini zokugcina. Jesu Kristu inkosi baba wethu. Ngiyabingelela ubaba umpostoli uNsibande nomama egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhayeni lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela bonke abazalwane ezindaweni zonke. Inobufakazi la engicela ukudlulisa. Bengingene umkhuleko, umkhosi. Ngicela uNkulunkulu ukuthi angazise ukuthi unibizeleni ebandleni lakhe. Ngenile uNkulunkulu waniphendula ngelanga lesi-2 seniphumile emkhulekweni. Okokuqala engifuna ukudlulisa phambi kuba ningena emkhulekweni, ndiye ndanophupho engathi kunomuntu obeka into la emlonyeni wami. Mayibeka lento emlonyeni wami, umlomo wami beningawuvulanga, kodwa into eyayenzeka ndiye ndaphalaza. Umphalazo lo ophuma ngeforce obheka phezulu ube sowusiya phansi. Manje ndawubuka lo mphalazo umhlophe ngathi bengiphuze amahewu. Ngangena-ke emkhulekweni. Mase ngiphuma emkhulekweni ngalolu suku uNkulunkulu azobuyisa impendulo. Ngibe bhizanyana la endlini
kuze kushaye u-10 ndiye kahle kushaye u-11 ngizwe ukuthi isu sami siyangicaphuzelela bese ngiphuza amanzi mangiqeda ukuphuza amanzi sengilume isisu ngikhuleke-ke uRomans 10:9 ngikhuleke mangiye etoilet ngifike ngibe ngathi kwenzeke same force ibisenzeka empusheni before ndingene emkhulekweni bengathi umuntu ebengichathile kuphuma amanzi amaningi ngasemuva kube nentithi makhe ndiphakame ndibheke mandiphakama ndibheke kuphuma into emnyama ithobhi linamanzi alo kodwa into amanzi bephumile amnyama angazi ukuthi mabengahlangananga nakwithobhi ngemnyama kangakanani ngithathe isikhathi nimile nibukile ningazi ukuthi ndenze njani kodwa ngigcine-ke sengiflasha ngamangala ukuthi ingaba yini le ephumile kimi ngiyambonga uNkulunkulu yena uyakwazi ukuphumile ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ndimane ukumdumisa Jesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi Baba ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ekhaya lezwi ngibingelela bamsebande egameni likaJesu hawu Baba siyaphila emoyeni kakhulu nami ngithi njake nginibingelele inhliziyo yami yathinteka kakhulu kule ndawo ade kuyo eUnderberg yathinteka nasenigodola uthi kuyabanda hey ngabuka ngathi Jesu kunzima Baba amakhaza anzima yathinteka inhliziyo yami yababuhlungu ngathi kwanzima abazalwane bethu mabekhala kanje ngamakhaza kwavuka izwi lapha kuJoshua uqala uverse 9 lapha kathi khona ngithanda lapha kathi khona ungabi naluvalo uJehova uNkulunkulu wakho unawe nomaphi lapho uya khona uJehova uNkulunkulu wakho unawe Baba nami ngithi nje ake nginibingelele Nkosi yami inhliziyo yami bebuhlungu kakhulu manigodola nihamba nikhonza uNkulunkulu nihamba nifafaza ivangeli sengizwa ukhala ngamakhaza amahitha hey ngasho ngathi hey Nkosi yami sisize ngoba Mtsibande umvikele umbiyele nomama uJesu Kristu inkosi Baba ngiyabingelela baba nomama wethu ngiyabingelela kubazalwane bonke ngithi uJesu Kristu uyinkosi kuningi mfundisi izinto ziyenzeka ziningi izinto ezenzakalayo kodwa lokhu kuyangihlula kunjengento evalele emathanjeni ami njengomlilo ovalelwe ngoba bengakaze ngibone lento leni ngingakaze ngi-experience uma ngiphupha ngidla isikhathi esiningi ngiyakudla ukudla kodwa kulokhu ngiphupha ngiyadla kodwa ukudla akuyi esiswini akugwinyeki until ngize ngiphaphame hey ngiyambonga uNkulunkulu owanikhethayo ngoba bekade siyixhashazela amadimoni sidla ube ubonge uma ukhulekile ngoba besiyewona besikhuleka angafika amaphupho kodwa mhlambe 1 2 3 weeks or 3 months abuye njengoba njalo namhlanje noma lifika iphupho lifika kubona ukuthi nje alinandawo so ngithi angimbonga uNkulunkulu kade ngagcina nje ungena ziningi zona izinto ezenzakalayo umuntu uyahluleka nokuthi uzobala thini kodwa lokhu ngiyambonga uNkulunkulu ngani ngiyambonga ngoba besekade sixhashazwa amadimoni sidla yonke into le hey ngiyambonga uNkulunkulu ngani uNkulunkulu asigcinele nina uNkulunkulu anibeka ngazi ukuthi so Jesu Kristu inkosi amen
Jesu Kristu inkosi Baba. Ngicela ukubonga amandla kaNkulunkulu. Besihlaselekile nje la ekhaya. Kakhulu uma ephethwe umkhuhlane, ikhanda beshintshana nomzukulu. Ehlaselekile nje kuthi bekunesikhova besikhala sishintshana sikhale ngaphambili siphinde siyokhala ngemuva. Ukuthi ebusuku bevela bona abantu bethi sikulandile woza sami. Lapho-ke uthi ikhanda liyomshaya. Nala ekhaya nje besihlaselekile Baba, bekunomoya obukhona. Ngangena emkhosini ngamcela uNkulunkulu ukuthi ngiyacela sinqobele kule mpi. Baba uNkulunkulu wethu ongahluleki, uNkulunkulu wethu ongozeli ongalali, wasinqoba Baba isimo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Uma useyaphila, umntwana uyaphila, ubuyelile esikoleni ngoba bebeshintshana. Umama ethi ngcono namhlanje kube ukuthi umntwana-ke namhlanje yena kuzoba wesi kuyena, uzombamba nje umkhuhlane kunesibhobho esimgwazayo. Ngiyabonga kakhulu Baba uNkulunkulu. Bayaphila, umntwana ubuyelile esikoleni, nathi siyasizwa lesi simo asisekho sihambile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba umpostoli nomama, abazalwane bonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonekelelwa. Ngithi angilethe nabo ubufakazi Baba umpostoli. Nginomzukulu wami owazalwa before isikhathi. Ube ngumntwana ohlala kweqa nje iviki elode yangena uyaphuma esibhedlela, umntwana impilo ingekho ngoba bathi odokotela amaphaphu akhe azange adevelophe. Inkinga kwaba ukuthi unina wathi emthwele ube umuntu odla ama-drugs unina, manje lokho kwalimaza amaphaphu omntwana. Ngiyambonga kuNkulunkulu ngoba ungenzela isimanga. Soloku ngiqalile ukuthi ngangena lapha ekhaya lezwi, ngaqala ukufunda ukukhuleka. Umntwana ngiyawubona umahluko. Njengamanje umntwana izola bethi 4 years. Kodwa engikubongayo futhi kakhulu ukuthi uleke agcina ngoMeyi wonyaka ophelile ukuthi alale esibhedlela. Uhambe eBarakwanat alale, silale khona njalo njena umntwana uyalala, ungena uyaphuma, umntwana uyangena. Kodwa uNkulunkulu ungenzela umusa. Uqeda unyaka manje engazange alale esibhedlela umntwana. Sisebenzisa umkhuleko lona kaMeyi 18. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe Baba Nsibande osifundise ukuqina enkosini. Ngoba lithi ilizwi lenkosi, qinani enkosini nasemandleni akhe amakhulu. Ngiyambonga Baba uNsibande uNkulunkulu ngawe usivula amehlo. Uyazi besithi njengami nje bengithi ngumzalwane ophelele, ngithi nginolwazi kanti angazi lutho. Ngigugile ngingaka bengithi ngiyazi angazi lutho Baba umpostoli. Kepha ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngisaphila, athumele umuntu ofana nawe ozongembula amehlo. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ufakazi buningi kakhulu Baba, buningi. Ngiyaxolisa nokudilitha kusuke kwendlula kweqa isikhathi. uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyambonga uNkulunkulu ngawe egameni lenkosi uJesu. Amen. Udumo kuNkulunkulu weliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibonga uNkulunkulu ngomusa wakhe esikhathini eside ngigcine lethu ubufakazi, kungasho ukuthi abukho. Yala usathane November ukuba ngingabuletha ubufakazi ekubeni uNkulunkulu engenzela umusa ongaka. Kufanele ngabe iviki neviki ngiyabuletha ubufakazi. Ngiyaxolisa phambi kaNkulunkulu, xolise Babusibande kakhulu. Muhle uThixo ngey'khathi zonke.
angazi nala kufanele ngiqale khona ngendlela uNkulunkulu engimbone yiyo phakathi kwaleli khaya. Kodwa ngiphakamisa ukumbonga kakhulu. Ngigulelwe umzukulu ngalala esibhedlela iviki lonke. Angilokhu ngihleli nomkhuleko wabaseRoma. Ngibeka kumntwana ebambeke kakhulu, kodwa uNkulunkulu wamlulamisa. Ngiyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha elingahluleli lutho. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Kwagula nobaba wami ongizalayo washaywa i-stroke. Ngalokhu ngikhuleka ngihamba ngiye ekhaya ngiyokhuleka kanye naye, engakhulumi, engahambi. Waze waphuma esibhedlela naye kuyinkinga, kungalulameki. Ngama kumkhuleko wabaseRoma, waze walulama, wasukuma wayihambela nezwi kade livalekile kwakhulumeka. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiphakamisa ukumbonga uma ngithi mningi ufakazi. Kwakhiwe indlu la ekhaya ngendlela engingayazi ukuthi ngingayithini, kade kudilizwa nje indlu yabantwana. uNkulunkulu wavula amasango, kwakhiwa indlu osekuyiyona sekuyiyami enkulu, wehlisa imana uJehova, kwenzeka isimangaliso. Ngiphakamisa ukumbonga. Ziningi izinto ngiyazibuka, nomntwana kade ngihlupha kakhulu ngewunga, namhlanje ngimbona umile, uyaya nasenkonzweni ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Khona akafikile wakwenye indawo, naye wathi useyayeka, bahamba naye baye enkonzweni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Baba, siyabonga iy'mfundiso, siyabonga ninomama, sibonga kakhulu. uNkulunkulu aniphase ekhaya labaMsibande. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi.